Bhuti abafana abarungu bhuti khamba kanjani? hey siyaphila khamba nje. Hayi ku right. Yithi lapha. Hey yithi laba ibutho lomhlangano. Sisazoqedela la ukuhlanza ipolice station. Ekunehlahla ezimbi kabi la. Obonayo ukuthi uma iveni iyongena la ebusuku ihamba amaphoyisa amabili ngagcina sevinjwa nayigebengu selalelwa kunyendla igebengu la. Manje kufanele kukhanye ucace nanokuthi mawudlula nje uyalela umuntu akwazi ukushesha athola usizo ashesha alibone ipolice station ukuthi nansi la ingakhona ingavalwa yishasha ivinjwe yishasha kugcine kungasabonakala kanti ipolice station ibalekile ukuze umuntu nanombani ongayazi ipolice station yabo ashesha ayibone nje vuleke kukhanye amaphoyisa akwazi ukwenza umsebenzi yabona nawo ephephile nazo ungagcini nje uphephe thina wona engaphephile nazo asike hayi sesifikile phase 2 lo esikona right phase 1 bungesonto last weekend phase 2 lesikona njengamanje sishanjela ngaphandle mawukhombisa umuntu istage ewulapha estopini abone ukuthi nasi istation asikho isafety nje abantu esibhekelela kakhulu nokubuyisela ke njengoba ngasho nasekuqaleni ukuthi cha ake sibuke nokunye ngase sikwenze istation ke sihle ngoba esabantu bonke ngisho ngayena walembumbulu kodwa istation sakhe futhi njengoba istation kwesikahulumeni so lo wasele sale mbumbulu nathi abalembumbulu ukusilungisa kwethu angiboni ukuthi kunenkinga futhi akukho ukuthi esenkosi ubani noma ngisho ngabe kuthiwa sakhiwe kiphi inkosi kodwa ekugcineni isiteshi sabantu basebumbulu so njengoba sihlangene nje siqhamuka emakhosini ahlukene silungisa la yebo imbono ngeke ize ifane kwabanye abantu bazobona ngenye indlela kodwa ke lokho umuntu asekubonile akenze khona angazivimbeli lokho sisicabangile naye akacabanga okunye ahamba kwenze futhi bese uncenga futhi ukuthi hayi asondele khona afisa ukuthi sibaniswane kubona ayikho inkinga futhi lapho sizobamisana nje sosondela sibamisana mahali akho kwalutho asibheke lutho isikhathi sethu lesi esinikela ngaso kuningabe esikwenzayo noma okwenziwa yintsha kodwa ubona ukuthi akunampumelelo futhi akubuseni ake sihlangane nje ngokuhle sithi isikhathi sethu sisiwaste kodwa sisiwaste ngento eyobonakala kuyoncoma-ke oyobona isidingo ongasiboni sikulindele futhi lokho kodwa ke umuntu akoke agxeke entweni ethinta yena angayigxeki into umuntu kanti ayimthinti vele akenze lokho okubona ku-right yena ngaleso sikhathi nalabo abona ukuthi akenze nabo mefisa ukusijoyina angasijoyina futhi akungakheli kunjalo nje phase 2 iwona lo nazo
Azita